Othi ngiqala ngokubonga ucoachara no teammate edlala nabo ukuthi sibambisane. For mina kubuye kube lula ukudlala nabantu abakhulile kunami. Ngisho yabo uma ngidlala noBhodlela no TP kubuye kimi kube lula ngoba nalokho engizethemba khona ngibuye ngede ngabo ukuthi bengilekelele uma yabo ngenza ngalendlela engenza ngayo ngisuke nginganalo uvalo and futhi mawudlala ngovalo ubuye ube nenkinga futhi uthi eish ngoba nginovalo nje manje ama mistake enzakalayo kodwa ngoba bangikhululile abadlali bami ukuthi hayenza noma ngabe yini leyo nto yenza ukuthi nami ngigcina ngeke nje ukuthi vele ngidlala ngokuzethemba ayikho into engisabayo bakhona bangigayidile kubuye kube lula ngayo yonke indlela. Njengoba kathi uthanda ukusho, it's just the kind of support oyitholayo from your other teammates as well. Ngibheka amanamba akho namhlanje 83 touches, 71 passes, 84.5% passing accuracy. Ingathi umdlalo nomdlalo uba ngcono nakangcono. Yeah, ukudlala mina ngiyengikade ukuthi ngale game leya ngicabange nami ukuthi imaphi amabhola engiwaluzile bese ngifuna ungaluze kanjani vele ngedlala ibhola ngingaluzi kodwa nami ngibe nalo nto uthi la bhola la ngilishaye ngephutha and futhi angifuni ukuphinda lento kanje ukuthi ngiphinde ngenze imistake efana naleya kuyangisiza ukuthi ngibuye ngicabange le game esisuka kuyo ukuthi le game engiya kuyo kuba kanjani. Awudlale kahle namhlanje, congrats. Hayi siyabonga.